Sanibonani bazalwane, kade kufike umprofethi ka-K, bengiphethwe isifo senhliziyo lokhu yangiqala ngo-2008, ibishaya ishone phansi, ngaze ngaya kadokotela, wase wathi udokotela uzongifaka inhliziyo yewashi. Wangikhulekela umprofethi, njengamanje ngizizwa ngingcono nale pheni ibingiphethe iphelile, angisayizwa, angisezwa lutho emzimbeni. Ngiyabonga. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngobaba umfundisi uNdlovu umsebenzi awenzile empilweni yami. Benginenkinga enkulu kungalaleki ebusuku ekhaya. Kunezinto ezihamba ekhanda lami emahlombe esibelethweni sami nginomdikizane kubophekile nje kokonke kodwa uneli wangibeka izandla wangikhulekela umehluko ngiyawuza ngiyambonga umfundisi uNdlovu ngibonga uNkulunkulu amandla amphathise wona ngikwazile ukuphila ngiyaphila ngiyabonga amen. Bazalwane, ngiyanibingelela bazalwane. Ukukhulekelwa ubaba umfundisi uNdlovu ade ngifike eMkhuze, bekade ngingakhoni ukuhamba, ngangiphukile ngifafeke ithambo eqakaleni kusukela ngo-2016. Ubaba uNdlovu angikhulekela ngo-2018, sekungcono bekuthi uma ngihamba kube buhlungu phakathi ethanjeni emnkantsheni, ngiphilile. Bonani bazalwane, ngisesitenga la kwaDukuza, bengize kubaba uNdlovu ngingakwazi ukuhamba, ngihamba ngenduku, ngihambe ngiwa ngiwa ngedolo, ngiphethwe nayisinye, ngiphethwe nayikhanda. Kodwa manje bazalwane ngizizwa sengingcono kabi, sengiphilile, nenduku sengiyibeke phansi, angisahambi ngayo. Imina okhulumayo uPhilisiwe Hadebe la esitenga bazalwane. Ngiyambonga ubaba uNdlovu, umsebenzi wakhe mkhulu, ngiwubonile ewenza bazalwane. Ngiyamdumisa ukuthi uNkulunkulu amsize njalo amenze abe umntwana kaNkulunkulu angayeki. Sanibonani bazalwane, ngumama Mhlatshwayo emadamini. Ngingene la kubaba uNdlovu benginenkinga kakhulu kangangokuthi uthe makathi uyangikhulekela ngashaya uvalo kwathi ngibaleke ngaphathwa ikhanda maceda ukungikhulekela ngeva ngathi kunezinto ezingibamba wonke umzimba nekhanda laba buhlungu kakhulu kodwa nje manje ngiva sengiphilile ngiva nje kunomehluko emzimbeni wami ngiyabona ukuthi ngiphilile konke sekusukile ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu. Igama lami nguFikile ngowakaSimelane. Ngihlala eMamelodi eMahube. Ngahlangana noPastor uNdlovu, the man of God. Benginenkinga ejaridini lami, ngihlushwa iy'nyoka, ikakhulukazi beziphuma ngantambama, kodwa emini bowungaziboni. Kodwa ngantambama beziphuma zigcwale ijaridi lonke, zinkance nobonda lendlu, zize zingene nangaphakathi endlini. Ngafonela uman of God, uPastor Ndlovu. Wangithandazela uPastor Ndlovu. Wase ngitshela ukuthi ngize nomhlabathi wasejardini. Nangempela ngize nomhlabathi wasejardini. Wafika uPastor wawuthandazela umhlabathi wasejardini. Ngawuthatha umhlabathi wasejardini ngafike ngawuthela ejardini. Ngabona imiracle kaJehova. Inyoka zonke zafa zonke. Thini namanje azisekho ejardini lami. Ngiyabonga. Amen. Ngihambile ngabona ngizwile erediyweni kukhulunywa ngodokotela ngahamba ngaye eFrayedi esisemeli ngafika khona ngihamba no-anti wey'ngane egula engakwazi ukuhamba kodwa ngithe uma ngifika khona wakhulekelwa ube seyigijimela endlini lokho bekukhona kwaphuma kwathi akuhambe kwahamba sambona sibuye nje sesiphila nami ngibuye nami sengiphila kudokotela ngihambe kahle uNkulunkulu ungene phakathi kimi emndenini wami wakwaxhakaza ngize ngihambe ngibonga ubhuti omncane umfowabo ka-anti owuyena ophokopheleyo ukuthi afonele udokotela size sifike kuye udokotela singabakwaxhakaza isibongo ngibonga kubhuti uJabu oyena osukumileyo ngoba besimusa kodokotela simuse ey'bhedlela bekungenzeki lutho siyabonga kakhulu. Sanibonani, igama lami nguSilindo Kuhlwa kaMpanza kwaNongoma eKitakita. Bengigula nginenkinga yey'lwane, bengishaye ngomthebulo abantu bangakithi kodwa ngomfundisi uNdlovu wangikhulekela ngasinda. Amathamba ayevadlake wonke, ikhanda ukhakhayi wawungena phakathi, wangikhulekela umfundisi uNdlovu ngiyabonga. Ukuza enkonzweni ubaba Ndlovu wangikhulekela wangibeka izandla bengingakwazi ukuhamba sengiyakwazi ukuhamba Bengingaboni emehlweni, sengiyabona emehlweni. Ngiyambonga uNkulunkulu ngathi angampha amandla aqhubekele phambili angiqinise ngikwazi ukuthi ngihambe. Ngineminyaka omthathu ngilele phasi ngingakwazi ukuhamba, ngihamba ngamadolo. Ngihleli nabantwana ngingedwa endlini, angisenabani ongangisiza, kodwa uNkulunkulu ungisizile namhlanje wangibeka kungekho umuntu ongangisiza, wangibeka uNkulunkulu wangilethela ubaba, wafika la wangisiza ubaba, wangikhulekela, sengiyaphila, ngiyabonga.